Sesikumthetho wendalo wesithathu kule mithetho yendalo engithe iwu7 esizobe sigxila kuyona sifundisana ngayo. Ngikhuluma okokuqala ngomthetho wementalism okusho ukuthi konke kusuka emqondweni. Everything is mental. Ngaphambi kokuba kube khona into eyenzakalayo emhlabeni noma ngaphandle uyibone isuka iqale iwumqondo kumuntu othile bese eyayifeza ngaphandle. Eyesibili ngikhulume ngecorrespondence ukuthi as above so below. Lokhu okusho ukuthi okungaphakathi kuyafana nokungaphandle. Niyayibona leyo nto? Kubalekile ukuthi ke uwazi manje ukuthi lama principles endalo okanye lemithetho yendalo isebenza kanjani manje la emhlabeni. Engikulindeleke ukuthi emva kokuba mhlambe ngifake ivideo ukuthi nawe uzoyihlupha, ungalindeli ukuthi uzofunda la kuphela ngoba angeke uzowuthola ulwazi olwanele ngoba lolu lwazi lusabalele futhi lugabalele ngendlela yokuthi udinga ukulicosha kancane kancane eindaweni ezihlukahlukene. Mhlambe kukhona abanye abantu abazochaza kangcono ukunami, mhlambe ubezwe kangcono ukwazi ukuliqonda lemithetho yendalo, kakhulukazi ngoba ngiyazi ukuthi akusiwona wonke umuntu okule channel ngoba enga understand izinto ngesingisi noma ngezinye izilimi, kodwa ke sila ngoba mhlambe ku relevant ukuthi ezinye izinto siyakwazi ukuthi sizizwe kangcono uma zichazwa ngesizulu. So ke okubalekile wonke umuntu, cishe wonke umuntu ola ku TikTok unayo iphone. Imithetho le yementalism yokufaka umqondo wakho ngoba ngithi siyazi ukuthi yonke into esemqondweni wakho ine vibration. Ivideo ngifake namhlanje ukuthi umthetho wesithathu wendalo ukhuluma ngevibration ukuthi yonke into iyamove, yonke into ine frequency. Njengoba ucabanga ke yonke imicabango yakho emihle emibi iyaphuma when uyihambisa ngalama vibrations, uyisa ku-universe, kwi-cosmos, izofike imanifeste ibe yilento le oyicabangayo. Yikho mangabe ucabanga ukuthi abantu abakuthandi uzobona lento yenzeka i-reality ukuthi awuyazi ngempela ubani akangithandi, kodwa leyo nto isuke iqale kuwena emqondweni futhi uwena oyicreateayo ukuthi yenzeke, kodwa awazi wena ucabanga ukuthi khona umuntu ovela akuzonde nje, akuzonde for no reason. Ayikho leyo nto. Everything iqala la engqondweni yakho ngaphambi kokuba uyibone ngaphandle. Okay, ngibuyele ke kutheni ke izibonelo ke manje zokuthi le information le ye-mentalism obungayazi wena isetshenziswa kanjani ke abayaziyo ukuthi bathathe advantage ngawo. Cishe lonke ikhaya line TV, cishe lonke ikhaya linabantu abanamafoni, which is a black screen. I-black screen iyafana nesibuko leso ibuka kuso. Cishe futhi wonke umuzi unaso isibuko emakhaya. Isikhathi esiningi mangabe uye esibukweni, uyelana ukuyibuka esibukweni, uya ukuyibuka esibukweni ngoba ufuna ukuthola okungalungile ngawe mawuyoyibheka. Kukancane ukuthi uhambe uyoyibuka esibukweni ngaphandle mawuthenga ingubo entsha njengomuntu uthi hayi cha ngiyayifila ke le, ngiyayifila ke le. Isikhathi esiningi umuntu mayiye esibukweni asisi mhlawumbe uyilungiselele uyahamba emsebenzini noma uyaphuma endaweni usuke uyibheka ukuthi ngabe yini le engalungile. Uyarealize ukuthi already engqondweni yakho usunomqondo wokuthi wena awukho perfect, wena kukhona into wrong ngawe. Uzoyibuka uthi hayi le ngubo nje ayingilingani, mangaze ngayisidudla ngaze, kodwa into ebalekile ukuthi utshala umqondo wezinto ezingekho positive ngempilo yakho. Ngizobuya ngingeneke ukuthi ama TV asetshenziswa kanjani nezinye indlela, kodwa ke ngolwazi lwakudala izibuko bezisetshenziswa ukucasta ama spells noma ukwenza imilingo. Wena ke uwenza kanjani umlingo? Ngokuthi utshale umqondo. Ngithi uyakhumbula ukuthi manje sikhulume ngementalism ukuthi yonke into iqala emqondweni. Nansi into ongayenza, ongayifundisa ngisho nezingane zakho nabantu bakini, nabantu abasondelene nawe, nomngani wakho noma ubani ozoba nendaba yokukulalela ukuze ushintshe i-reality yakho. Usebenzise manje lolu lwazi osunalo ngementalism, ngo law of correspondence, ukuthi lokho ngaphakathi kuyafana nokungaphandle. Ungathatha isibuko sakho mangabe ulungiselele ekseni, uyayibuka ulungiselela ukuphuma. Asithi nje mhlambe noma mawuvuka kuze ngokuthi isibuko sakho sikuphi. Mhlambe kwabanye abantu siba se bathroom, mhlambe mawuyoxubha uyakwazi ukuthi uyibone,
or mhlambe mawuvuka njengami uyakwazi ukuthi uthathe isibuko uyibone. The first thing uyenza nje mawusaphuma usalungiselela ukuthi uyahamba uyochama noma uye bathroom, isibuko sakho into yokuqala oyibonayo uyasithatha isibuko usebenzisa imentalism, ucasta ispell. Manje wenza umlingo kodwa uwenza kuwe ngendlela right, not ngendlela ye-TV le yesetshenziswa yilabantu abama-dark occult ukucontrol ingqondo yakho, ngoba kwi-TV bacasta ispell. Yikho into oyibuka e-TV igcina isi-influencer indlela owenza ngayo. Yikho into oyenza efonini ko-Facebook igcina i-influencer impilo yakho engakhona ngenxa yokuthi bacasta ama-spell. Casta ispell kuwena usebenzisa umthetho we-mentalism. Uyavuka ekuseni uyayibuka, ngiyathanda, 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 ngiyathanda. Ngisho ngathi ngiyazithanda kaningi, ungakusho minimum 10 times. Ukwenze lokhu zonke izinsuku. Kubalulekile ukuthi ukwenze zonke izinsuku. Uzohamba uhambe mhlambe emva kweinsuku eziwu20 ukwenza njalo uzobona umehluko. Angeke ngize ngitshele ukuthi umuphi umahluko ozowubona empilweni yakho ngenxa yokwenza lokho, kodwa ngifuna ukuthi wena ukuzame lokho ukupractice bese uyabuya uzosho ukuthi ngabe kube namthelela muni empilweni yakho. Usuyazi ukuthi uapply kanjani imentalism empilweni yakho, nalokho okucabanga ungaphakathi ukuze kuzophumela ngaphakathi. Ukhuluma nawe, utshala umagic. Ngiyathanda, ngiyathanda, ngiyathanda. Fundise nezingane zakho lento fanele ukuthi ibe i-common sense, ibe normal ngalendlela yokuthi akukho ngisho weird ukuthi uyenze ngisho use toilet ngisho uyihlalele noma ku public toilet ngenze esinye isibonelo. Uthi mawuyibuka nje esibukweni, ngoba isibuko sisebenza kakhulu. Yo already mawubuka isibuko usutshala imiqondo eminingi. Abantu basebenzisa izibuko upractice for ama-interview. Ngesikhathi upractice for interview ucasta ispell se-confidence mawenza kanjalo, kodwa abanye abantu abakwenzi lokho ngoba awazi ukuthi usebenzisa kanjani. So kubalulekile-ke sebenzisa isibuko onaso. So manje siyithi kancane ngelezi ezinye izinto, kodwa namhlanje bengithanda ukufundisa abantu ukuthi how do you apply or noma u-apply kanjani-ke lo mthetho wendalo. Usowazi manje ukuthi konke kuqala emqondweni. Iba nemicabango emihle ngawe, noma ngabe uyazibona ukuthi ukhuluphela ubuke engazuthi idlathi zakho yifuthekile namhlanje, usho izinto ezinhle lezi ofuna ukuthi zenzeke empilweni yakho zingakenzeki. Ngimuhle, ngiyathandeka, ubuso bami buhle, abunawo amaqhuqhuva. Angisho ukuthi ngiyakuthanda iyona nto ongayesho kuphela, kodwa ukuthi ngiyakuthanda ake uqale ngakho ukuze uzokwazi ukubona umahluko malungana nalokho okushoyo okufanayo, at least for izinsuku eziwu20. Ungathi ngokujwayela-ke manje usuzokhuluma nawe manje usuvele nje ufaka nje umagic wena, usufaka umlingo nje esibukweni njalo mangabe uyibuka uzoyibona. Even indlela ozoqala uyibuke ngayo izoshintsha. Yenye nje yama-clues noma yezinto ozoqala uyibone ukuthi indlela ozibuka ngayo nezinto ezenzeka ngayo ezizokwenzeka empilweni yakho zizoshintsha, kunokuba wena ungekho umuntu okutshela ukuthi uyakuthanda. Uma uvuka ekuseni uzitshela ukuthi ngiyakuthanda, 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 ngiyakuthanda.